guys, namhlanje ngiya eNhlazuka emakhaya. So I decided ukuthi nginenzele i-vlog. Noma ngakakwazi ukuyenza kahle kodwa ngithenge ukuthi ngiyenze. Okay. So manje ngiyogeza ngicela ukugeza ngintshengise ezinkulu. Ngitshengisa sengifika khona. Because guys, yabo nje zonke izinto zizozenza ngendlela ukuthi manje okay ngiyageza ngiqoqa yonke lento leyo. So besiyenze leyo nto leyo manje ugeza. Ngitshengisa sengikhona ukuthi kahle yabo bese ngikhona ukuthi ngale ngichaza into eningi ngizobona nani. Yeah. So ohlwayo ukuyenza bafethu yo guys please ngiyanicela ngiyanincenga ngomoya kaNkulunkulu. Ngicela ukuthi ungakhohlwa ukusubscribe. What? Bro, what are you talking about, man? Ukusubscribe. Yeah, whatever yazina ukuthi follower or subscribe. Nimathu ngibiza njani abomkhipho. Ningakhohlwa kenza lento leyo. Khona uzobona mengifake i-vlog noma ngifake i-short story yami ke niyazi ukuthi ngifaka lapha ama-short story ukwazi ukubona lapha yana. Danko. Awutsake phela. Ixola iparishi inkukhu. Uzohamba uyoqoqa ngithi musiqedile. Lento lo ifakayo. Bese ngikukhumbula bane kadadewethu. Bengakukhumbuli ke mina. Namanga. Wena. Bengakukhumbuli. Bengakukhumbuli nje. Sanibonani bantu bami. Ni right? Usanda. Usani. Uba uvalelile la. Unamanga. Ngiyabazi phela usibahluka kanjani la. Uma. Ngiyazazi ziyahluka phela lezi inkukhu. Ngeke nje zimele. Yo. All right. Yebo. Ya alvele ngibam. Bese fine. A few moments later. Ewe mzala. Kodwa kumnandi emakhaya bafethu. Kunepeace phethe kwamamjwara nangala. Ngiyazi uthola kwesikhashana nje awuvungithanda kabi wena. Uthola kwesikhashana ngithanda kabi. Wena. Thanda awusheshe siphuthe la. Ngiyopheka. Yebo. Ay, parece que son bien, ya son bien la. Son bien. Okay. Susan. You don't know. Go. Susan, se la le con la chose. Siyakubongela Nzulo. Wenzulo. Questions abane asithathele lakho nesho sibeke sithathele lisingafayile sibeke ngala uyelo uzoyifanele ngokuthi special ngavutha manje manje ngizokhipha namanzi ngawushe singeke ubani loyo we unhloso uxolo
Exolo, ngangilani? Angiyodla uphuthu mina. Ngiyodla uphuthu. Simnandi ngidla uphuthu futhi. Angithandi. Ungishiyele ngizokudla nenyama. Ungishiyele esincane. Nginipheni. Ngiyazikwazi. Uma ngiyaza futhi ngidla isinkwa. Oh, uphezulu. Ncebo side. Uma bethi afuna ngidla isinkwa mina ngazi ukuthi ngimele ngidle ukudla. Usiboza inhloso bala. Khuleka wena relax. Wena uzubeke lokho carrots ngekhosi usebenzisa ukho. Cala abantu bezinto eright lebhodweni. Cala izinto eright lebhodweni ngapheli inkiyankiya. Wena uthi ufuna ukushada ngithi. Sawukambi. Hanyam leyo. Okay? ngaze ngibone lenta imali ngaze Imnandini. Imnandini. ngizongiyisela lapha endlini lapha ihani Noma uyifaka kwi-oats. ngaze ngicabanga ukuthi ngibeke Uyifuna? Mina ngithanda ne-yogurt. Nobetiyeni. Ngithanda ne-yogurt mina i-oats. Phela. Fama fruits fa yogurt. Izophekwa. Yini? Ngizogqoma kona mfana. Phela phethwe yimini. Ngeke uzugeze tshela. Uxolo ubani? Ima. Ubani manje lapha nge-extra? Ubani lana? Ubani mabani? Mancane. Ngizo screenshot mase ngiyaveza lapha. Ubani indawo leyo gaba. Awuphela ngifuna bakhona. Kodwa nimbonile guys. Lona. Kodwa sezokhala. Awuvele phela mamjwara bethi. Wena ke nje bayakwazi ke nje wena. Umamjwara lo. 2,000 years later. Oh,